Ena ngifuna ukunitshengisa-ke bafethu ukuthi bonke labo beat laba nawo wonke lento ezobe niza kuleli project le izobe ikhandwe kanjani. Yimo okunye okukhandayo ngiphinde ngiyiculeleke bafethu. Kini woza nazo kini lindo uyaza ne-project lakhe lokuqala le-Afro Step bafethu. First steps igama lalo. First step isendleleni njalo ngicela nilindele bafethu on all digital platforms, Spotify, YouTube. Singakhohlwa nokusubscribe njalo.